Sanibonani, umqeqeshi wensizwa la bathi ubhuntsubhuntshu ngenqatshe ngephuzo matshishi komani bathi umfana empane semncane odanga bathi dabethi mdala ndica bamsukela bakithi ingane esihlaza cwa. Unensizwa engibhalelile la umfowethu ubhalile wathi-ke kunjani mqeqeshi angithembi uyaphila. Well ngiyaphila mfowethu ngithembe nawe right. Uthi bafaka ngiyinsizwa yasejozini eKZN ena 22 years kodwa bengingakaze ngibe nomuntu engihlekisana naye nokuyinto egcine sibanga ukuzenyeza kimi. Okay. Uthi bafaka amanye ama videos akho ngiyawabuka and I used to do lokho kushoyo. Ezinsukwini ezimbalwa ezedlule ngiye ngathanda enye yamantombazane yangakithi since bengumuntu ofikayo endaweni. I tried ukukusukumela lokho ngokuthi ngiye kuyona. I started ingxoxo after kumbingelela, then I asked for contact wanginika. Usebenzile mfowethu insizwa yakhe. Mangabe uyinsizwa wenze njalo ngene emandleni. Nazo nabanye ngathi bangakufunda lokho. Yabo ngoba kusimple. Uya kumuntu nje umbingelele, ngixoxe naye nje bese ufuna inamba phela. Khona nizokwazi niphinde nibonane. Yabo hayi indaba ukuthi nithembele kumhlangano wemvelo. Hayi asugwemeni umhlangano wemvelo. Uzithola usuhlangana nomuntu, wa unjani? Ngiyaphila, hawe phela ngagcina ngenyanga edlula. Wena yenza izinto zakho ehleleke. Yabo uthi ubafaka ngemva kokuthi kube kanjena ngiye ngeqisa usuku then ngabuyela back kuyena through call umazisa ukuthi this is my number. After that ngahlela usuku ukuthi sibonane but akushilo ukuthi uzobuya back uma esecabangile. Okay, utheni ke? Uthe uzobuya back uma esecabangile. Manje ikuphi okumele ngikwenze lapha? Ngabe ukumnika isikhathi or kukhona okunye okumele ngikwenze because usuku ebengilihlelile seluseduze. So usuku obulihlelile lolu kufanele ukuthi ubulihlele wedwa ngoba usuku olunga exist alukho confirmed. Yabo into engaconfirmiwe into engekho. Yabo so lapha njobe ethe kwena uzobuya back uma esecabangile ayikho into ayicabanga. Okwazi uma intombazane isho kanje hayi ngisazocabanga ayikho into ayicabanga. Yabo so nje into engekho le ufanele uthathe njengento engekho ngoba ngeke aze abuyele kwena sethi hayi sengicabangile yazi okay asiye kwi date noma asiye kulo mhlangano obuhlelile. Cha ngeke aze abuyele kwena. Yabo so it's a way abeyisebenzisa yokuthi nje akubambisa udonga nje kanjalo. So wena ithatha njengento engekho lento obuyihlele lapha into engekho. Yabona so esimene esikanje mfowethu umuntu bovela umtshele mfowethu yabo mangabe uhlela umuntu mangabe uhlela usuku nomuntu noma nje intombazana ngoba vele iwona lesikhuma ngawo. Mangabe uhlela usuku nentombazane it's either niyahlela usuku lube confirmed noma anihlela ngaqobo. Yabo ungavumi ukulenga esihlahleni mawulenga esihlahleni usuku intombazane iphose lapha phezulu yakwenza ukuthi ulinde uzolinda yona ukuthi hayi kuyenzeka noma kwenzeke. Cha ungayivumela leyo nto. It's either sihlelile noma akuhlelwanga. Yabo so mangabe ethi kwena ngizobuya back uma sengicabangile. Yabo mhlawumbe into obungamtshela yona ukuthi ayikho inkinga phela if ungekho sure kwamanje singabuye sihlele ngelinye ilanga. Uvela uyivale kanjalo simple. Then into obusuzoyenza ukuthi nje uphinde udlulise inzukwana uphinde umfonele. Ukhumbule phela usiyona iboyfriend yakhe. It's not like sekufanele umfonele iphutha abanye abalenza ilelo umuntu acabanga ukuthi hayi ngoba yakhe intombazane ngizayishayela noma ngisafuna nje ukusondela kuyona seyifonela njalo dlulisa insuku ungamthinti umnikeze ithuba naye lokuthi nje akacabange mangabe uzobe ekucabanga kodwa nje kufanele umnikeze lelo thuba phela na ungenzisa okwani boyfriend yakhe awukabi boyfriend yakhe. You are not yet accountable ukuthi hayi awufone ngangani izolo ubukephi nje obusufona namhlanje. Cha
yena uma befuna lokho uyazi ufanele aqonde so that uzoba accountable kuyena, yabo. So ungenzisi boyfriend yakhe like umfonela every day, no, ngoba leyo nto iyona lezo kudala ukuthi ugcine uyisicefe kuyena, yabo, ugcine usumcika. So mangabe sho kanje njengoba ngishilo ukuthi hayi ubungathini kuyena nje hayi ungekho sure kulungile sobuye sihlele nangelinye ilanga, then lokho udlulisa insuku uyamfonela. Mangabe umfonela uyaxoxa nje naye, then mawuze ukuthi uya-engage kwi-conversation bese uphinde uyazama futhi, angithi chetha uzoba free nini phela, yazi ngakujabulela ukukubona uzwe kuyena ukuthi umisa kanjani. And into efanele uhlezi uyikhumbula-ke, umuntu ezimisele ngesosha egcwele ngesosha uyazama ukukumitha halfway. If engakumithi halfway, uwena wenza yonke into, yena nje uyazama ukuhlela naye, uyahlehla, it means akekho interested, yabo. Nakhona emva kwesikhathi ucingo lakho uzogcina engasalibambi, yabo. So mina into ebengathi yenze laphaya, njengoba ngisho ukuthi ithathe njengento ukuthi into engekho, lento le ukuthi usazocabanga bele kwena, wena nje awumzibe mhlawumbe insukwana, yabo, mhlawumbe 3 days, mhlawumbe 4 days, uyithulele nje ngalo 3 days 4 days ucabangani, noma ke ngithi umnikeze ithuba lokuthi hayi ngoba uthe uyocabanga umnikeze ithuba nje lokuthi uyocabanga kulo 3-4 days. Ngiyakutshela uzophela lo 4 days engazange azobuyele kuwena, noma ngathi uyathula mhlawumbe kuphela inyanga ngeke azobuyele kuwena azokutshela ukuthi hayi sengicabangile hayi asibonane, cha ngeke. So wena dlusa nje 3 or 4 days kuwena nokuzithemba kwakho ukuthi wena amasende akho akhiwe ngani, is it you have still balls noma nenye inhlobo, yabo. Then mangabe sekuphela ke leso sikhathi leso azodlula isiphinde uyamfonela, ekumfoneleni kwakho awumthethisi, awubuyeli nje kuleya nto ukuthi angibambisa udonga manje buthe uzocabanga nje, cha uyikhulumi leya, uyaxoxa naye. If engage nawe kahle kwingxoxo, boom, phinde uzame futhi utshela ukuthi hayi ngakujabulela ukubona manje ufree nini khona phela sowathi sibonana, but lokho kuzodependa kuphi engxoxweni yakho naye, mangabe ukhuluma naye ukuthi uyaku-engage yini, yabona. Njengoba ngisho ukuthi mangabe uhlela nomuntu, it's either uhlelile noma uhlelanga, ungabi skeptical ube lengisihlahleni like usazoconfirma yena, yabo, ulinda kuyena, no. I hope you understand lapho mfowethu uqhubekile kwesethi. Okunye engicela ukukubuza ukuthi since intombazane kufanele uhlele usuku for ubonana naye, what to do if ubona ukuthi awukho kahle ngasemalini or awusebenzi since kuyaye kufanele ube nemali? Okay, yabona mfowethu, kumbuzo wakho it depends. If umuntu ukuthi wangakini njengoba lapha uvezile ukuthi lo wangakini uyafika futhi kuleyo ndawo, okay, usho kanjalo, then kulula phela. Ngisho athiwa nihlangana epassage, ngisho ngathiwa nihlangana ngaphansi kwesihlahla, ngisho athiwa nihlangana kuphi, akunamsebenzi. Ngobani? Wangakini, like umuntu oseduze nawe, yabona. Ngisho nihlangane kuphi, as long nibe ndawonye, ngisho athiwa nihlangana enciweni endleni ndala eyawa, akunamsebenzi. As long uzolithola ithuba lokuthi nibe ndawonye, nibe babili, nizixoxele kamnandi indaba zenu, yabo. Kodwa manje makuwumuntu oqhelile kunawe, mhlambe kukhona idolojana somewhere, then obvious phela angithi kuzofanele uhlanganela kuphi, lelo dolobho. Mhlambe let's say mhlambe 20 rand ngedolobheni, naye mhlambe ugibela ngo-17 rand, kenze isibonelo, nihlale endaweni engafani, okay. Then phela imali izodingeka lapho ukuthi ugibele nawe uye kuphi, uyokwazi ukuthi ubonane naye, yabo. Nakhona uma senibonana angithi uyazi ukuthi fanele ube ne-budget, mhlawumbe usho ukuthi hayi njengoba sobonana naye sohlanganele endaweni ukuthi and this is the amount I'm willing to pay, ukuthi okay sidle naye, yabo, singabulawa indlala, yabo. So imali izodingeka lapho, yabo. Kodwa ke mawukuthi umuntu wangakini njengoba ngisho ukuthi akho mali edingeka la,
Kodwa mangabeni ukuthi umuntu oqhelile imali izodingeka, not ukuthi uyifakela yena, no, umfakele. Ufake umuntu ongamfakela umuntu osuthandana naye, yabo, ngoba usuke nikhulumile naye and niyathandana naye, nenza ngendlela yenu. Kodwa umuntu usamshela, it's either uyayizela, mangabe ehluleka uyahluleka, hhayi ukuthi wena uzothatha imali yakho uyiphonse kuyena umfakele ukuthi hhayi akeze nizohlangana, ngoba uzomfakela leyo mali. Let's say mhlawumbe-ke ngenhlanhla uyeza akakubhlokhi, ngoba abanye benze njalo, vele akubhlokhe. Let's say uyeza, mangabe esezile kuzofanele uphinde futhi nithenge ukudla. Ake ngithi ukuthenge wena, ngoba abanye phela benza kanjalo, amathekeni amanye anjalo, ngoba phela ayithathi leli thuba lomhlangano wenu njengethuba lokuthi nazane kancane. Yazi hhayi ngiyodla nje kamnandi, yabo nje, yazi ukuthi kusetshenzwe imali. Kanti cha, ithuba leli lokuthi nibe ndawonye, nibone ukuthi khona okwenzakalayo phakathi kwenu. Mangabe kungekho akukho, makukhona kukhona, yabo. So usumfayelile imali, weza nathenge nadla ibiliboco nadla, kodwa manje akayizwi indaba yakho, akakufuni, ake ngibeka njalo, akakufuni. Kodwa manje usumfayelile imali, weza waphinde wadla la, sebuyela kubo seswiti, washutha ney'thombe, washutha ukudla, hhayi ukuthi ushutha nawe njalo, ashuthi nawe, shuthile ukudla, yabo nje kahle ngathi nje bezigiphe yena, wahamba, imali yakho idliwe, yabo. Wena umfakele imali and lo muntu maselile anaye akayishayi ngesosha, akakuzwa nje, yabo. So izinto ey'kanjalo ezidala kona ukuthi hhayi, ngoba kufanele azizele yena ngamandla akhe. Uma engenawo lawo mandla akhe, angeke ukuthi ngeke nize nikwazi ukuthi nihlangane, ngoba umuntu awumfakele imali ngoba leyo nto anithandani, okwalifakisi noma vele akubhlokhe, imali yakhe enqombe kanjalo, yabo. So ngiyathemba ngizwa mfethu, if umuntu ekude, wena nizodinga phela ukuthi imali isebenze, on both sides, ngoba njalo uthandweni imali efanele ibe khona on both sides. Once imali yabakhona kwingxenye eyodwa, hayi, balance ayisekho lapho, so kuzoba khona iy'nkinga nje, sekuyinkinga from the start, yabo. So ngiyathemba ngizwa mfethu, and uzokwenza ngendlela ekufanele wenze ngayo laphaya. Loya muntu awumnike nje isikhashana 3 or 4 days, umsukwenzile lo, umfonele. Ukumfoneleni kwakho ungabusamthethisi ukuthi hawu manje bengithe ubuthe wena uzobuyela kumina, manje phela usathukula ukabuyele kumina. Cha, khohlwa leyo nto, khohlwa njengathi into engazenzeka. Umfonele nje umbuze impilo, nizixoxele, umbuze usuku lakhe lihamba kanjani, the time lonixoxa, bese uthi fahla ukuthi phinde uzame ukuhlela ukuthi nibonane, yabo. Ngeke aphinde akutshela futhi ukuthi hayi ngisazocabanga. And futhi umuntu uma engayishaya mfowethu, if engakumethi halfway, ungazimoshela isikhathi. Baningi labantu, qhubeka nempilo, impilo iyaqhubeka. Ngiyathemba ngizwa-ke mfowethu. So uma ngabe unesifiso-ke sokubhalela umqeqeshi wensizwa, ungambhalela ku-email ethi umqeqeshi-wensizwa@gmail.com. Uma nje ufisa ukuthi mina nawe sibonisane ngodaba lakho, ukhumbuleke mfethu ukuthi umqeqeshi wensizwa ikhale njabulo, sho mfethu.